makube nezenzo, ukukholwa makube nemisebenzi. Haleluya. Elinye izwi lithi kusiza ngani umuntu mangabe ethi uyakholwa kodwa kube kungenamisebenzi. Lithi ivesi lokho kukholwa okungenayo imisebenzi, ukukholwa okungenayo i-action, ukukholwa okungenayo i-impact, lokho kukholwa kusuke kufana nokukholwa okufile. Umzimba womuntu uma ungenawo umphefumulo ufile ende usungasenamsebenzi. Uma ngabe utshale isihlahla se-apricot, uma ngabe singazivezi ithelo noma ama-fruit, leso sihlahla si-useless because asikwazi ukuveza the fruit. Hallelujah. Besixhosa bathi iziqhamo. So if awukwazi ukuveza umuthi, ama-fruit, lowo muthi ufana nani nomuthi ofile, ukhona kodwa awunawo umsebenzi. Because uma ngabe umuntu etshala isihlahla noma ese-grape, usuke ebheka ukuthi kusasa ngizodla the fruit of the grape, of the grapes. Hallelujah. Noma kuzovela ini izithelo. Hallelujah. So uma ngabe uthenga imoto, usuke ubheka ukuthi le moto le izomthatha imbeke lapha ya. Kodwa mangabe ngathiwa iseyifile ayisawenzi lo msebenzi, ifana nemoto engekho because it's useless. So hallelujah, ukukholwa kumele kube nemisebenzi ethize evelayo evezwa ukukholwa. Ukukholwa kufuna futhi kuveze izinto eziyi-impact eyenziwa umuntu owenzeni, omukele ukukholwa. Ukukholwa kumele ukuthi makufika kumuntu kufike kube nemisebenzi noma kube nezinto okuzikwazi ukushintshwa ukukholwa. Sometimes kumele sikwazi ukukhuluma ngokuthi impilo yami yayinje before, because iBhayibheli liveza ukuthi uma sikholwa siphenduka sibe isidalwa esisha. Umuntu wakudala uyadlula bese kuvela umuntu omusha ngenxa yokukholwa. Ngiyizwa bazalwane, akungangeni ukukholwa uphinde ufane nasekuqaleni. Haleluya. Kodwa ukukholwa makubonakale kuba nomsebenzi. iBhayibheli lithi uAbrahama wona wayewumuntu efana nabanye eHure. Haleluya. Bathi kodwa ngenxa yokuthi kwafika uNkulunkulu wakhuluma kuye, waseyakholwa uNkulunkulu owakhuluma kuye, wathatha izwi likaNkulunkulu amzwile. Ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa izwi. Lithi iBhayibheli uAbrahama wezwa izwi likaNkulunkulu ekhuluma naye, wasesuka waya la uNkulunkulu aye emyalele khona. Lalelani bazalwane, ukukholwa akuveli ngokubona kodwa kuvela ngokuzwa. Uma sawuzwile izwi bese uyakholwa ukuthi ngiyakholwa uNkulunkulu. Akekho oyeyombona uNkulunkulu, akekho oyeyombona uJesu. Sonke sizwile sakholwa. Uma sesikholiwe sezwe ukuthi ikhona lento ngaphakathi kimi.
kithi. Hallelujah. So ukukholwa kumele kube nomsebenzi othize ozokwenzeka kuwe. Asisho ukukholwa bese kuyafana nasekuqaleni. Ekhaya kimi basakubuka ngendlela efanayo like before. Because ukukholwa akufikanga ne-impact kuwe. Ukukholwa makube nomsebenzi othize. Hallelujah. Kuyini ukukholwa bazalwane? Ngiphinde again. Ukukholwa yinto engekho ukholwa ukuthi izoba khona. Lithi iBhayibheli owesifazane wakholwa ukuthi mangabamba umphetho wengubo kaJesu ngizophila. Wakholwa ukuphila engakaphili. Kudingeka abantu abazokholwa izinto ezingekho zibe khona. Noma ungabe uyagula, noma ungabe kukhona into oyikhulekelayo, uqala kumele ukholwe ukuthi lento izoba khona. Ukholwa kufana nokuphatha imali. Uma ngabe uya esitolo kufanele uphathe imali yo-exchange ukuze uthole lento oyithenga. Kufanele ukuthi kube nani bazalwane? Kube nemali. Uma ngabe ukholwa, i-faith is an exchange. Uma ngabe uye wakholwa waqinisekisa lento, leyo nto iyavela ngenxa yokukholwa. Bazalwane, lithi iBhayibheli uJesu wafika kuyindoda igijima. Athi Jesu, umntana wami uyagula ngiyabona ukuthi usezofa. Wathi maye ifika le ndoda athi kodwa Jesu ngiyacela ukuthi ungangenisi kwami ngoba ngumuntu omubi nongalungile. Phela uJesu wasethi no problem. Hallelujah. Wasethi ngicela unginikeze a word. Wathi Jesu hamba, umntwana wakho useyaphila. Le ndoda yagijima nezwe. Ayizange igijime nento eyiphatheka, kodwa yakholwa yizwi uJesu akalikhulumayo ukuthi wena usekaphilile. Nomntwana yagijima nezwi, yahamba nalo, yayofika ekhaya. Mayifika umntwana uyaphila ngenxa yokukholwa yizwi. uJesu kunalento akade ebheka kumuntu nomuntu. Uma ngabe emkhulekele athi ufuna ngikwenzeleni, athi ukuba ngisinde. Bese okay, ngoba ufuna ukusinda nje uyakholwa yini? Yonke into ivela ngokukholwa. Ukukholwa okungenayo imisebenzi nokukholwa kwethu. Uma ngabe singakholwa ungabi nezinto ezishintshwa ukukholwa kwethu, useless. Ukukholwa kumele kuqale kushintshe wena, and mase kushintshe wena kuzoguqula nabasekhaya. Ukukholwa kumele kube nemsebenzi kuzoguqula ngisho abantwana bakomakhelwane, because babona ukukholwa kuwe. Ukukholwa kufanele kuveze imisebenzi ethize. Athi sister Sindi bekuagiwa kuze kushone ilanga, kodwa ukukholwa kwenza ukuthi kube nezinto ezishintsha. Why you are like before? If ukukholwa kungenile kuwe, why usahamba njengezwe kodwa umukela amandla okukholwa? Amandla okukholwa mayehla kumuntu afika guqula isimo sakhe. Ithi iBhayibheli ngasafani nasekuqaleni, kodwa bese bayisidalo esisha. Awukwazi ukwamukela uJesu bese uhlezi unjalo.
ukuthi wamukela uJesu bese impilo yakhe ingashintshi. Lithi iBhayibheli khambani imani izibani zezwe niyokhanya. Bazalwane, engathi besingaphuma siphumele ngaphandle, sikhanye emsebenzini, sikhanye ey'koleni, sikhanye emakhaya, sikhanye la esisuka khona. Kunabantu abangeke bakholwe because thina sikhanyanga. Do you know ukuthi abantu abangakholwa bayakwata uma bebona wenza izinto ezilungile mawusindisile? Because le mpilo yakho nabo bayayidinga, bayafisa ukuphila njengawe, kodwa wena mawuhuduliva ngeli phansi eliyizwe lisibhekile lingofakazi abasihaqileyo abasibheki ukuthi sihamba kanjani. Uma ngabe kunephathi nawusephathini, amehlo abo asuke ebhekile ukuthi nawe angeke uphuze isavana, angeke wenzele nezinto ezenziwa yibo ngoba uyababulala. Khona abantu abadlulayo la. Hallelujah. Esesikhonzela khona straight kunomama wangena lapha. Wathi lo mama lo each and every Sunday angeni phakathi kodwa ngifike ngihlale la ukuthi ngiphethe ibhodlela lebhiya. Hallelujah. Ngifike ngihlale laphana ukuthi ngize ngichithe utshwala lapha uma kushinelwa ukukhonza la ebandleni. Hallelujah. Abayafisa ukufana nathi ngesikhathi siwele ezintweni noma senze izinto eyihudula igama lakhe. Bona bayalimala ngoba baphelelwa yithemba ukuthi mangabe sifuna ukuya lapha abantu bakhona uma sebephila njengathi senza kanjani, ngoba nathi siyafisa ukuthi uNkulunkulu asilande la sikhona. Bayayibona izono zabo kodwa mase bebona thina baphelelwa yithemba lokuphila. Kholwa mabenezenzo, ukukholwa makubonakale ngisho emphakathini. Musukhonzwa njengomuntu omubi. Yes, izitha zibakhona ngenxa yevangeli, kodwa amasuba izitha ezenziwa uwe ngenxa yobubi bakho nokungakholwa. Kukhona abantu abasazokuzonda ungenze lutho. Kukhona abantu abasazokhuluma ngawe ungenze lutho. Kukhona abantu abasazokwenzela amaplot athize, kodwa wena kumele ukuthi ume ku-position lo akade ekhuluma ungayishiyi indawo yakho, ngoba ezinye izinto zisuke zizoyakazisa lokukholwa. Lokukholwa ngaso sonke isikhathi kudinga ukuthi kunyakaziswe kubonakala ukuthi ukhona yini. Kholwa makube nemisebenzi, ukukholwa makube nama-changes abonakala empilweni yomuntu. Ukukholwa masingahambi nje sihambe njengeso. Webazalwane, ifu ngingathatha ibhodlela lebhiya lale Black Label, ngifaka amanzi phakathi kwayo, umuntu obona ngiphuza leli bhodlela lebhiya noma lamanzi ngebhodlela lebhiya uthi ngiphuza ibhiya. Ukukholwa akufanele ukuthi senze lento engathi ifana nayo. Webazalwane, in South Africa there is a law ethi if kwenzeka emgwaqeni umiswa iphoyisa, umuntu ethe njengephoyisa angafakanga i-uniform, ingekho i-badge, kunengekho izinto ey'khombisa ukuthi lo muntu is a police, don't stop. Also the car nayo ungayibonisa ukuthi le moto le eyamaphoyisa. Kunjalo nathi sisindisiwe,
even ukuvela kwethu masivele kube nezinto ezibonisayo ukuthi lo muntu unento kaNkulunkulu. Musukuvela uvele njengezwe, musukuvela uvele njengabantu abangakholwa. Kholwa okungena imisebenzi kuyafana nokukholwa kunjani bazalwane okufile. If ufana na, what will make them change? If ufana nabo, what will make them change? Kunezinto ezokwenza ukuthi athi ayisisi namhlanje ngihamba nawe. Kunezinto ezokwenza ukuthi ibhuti ngihamba nawe ngoba uyabona ukuthi kunemisebenzi kaNkulunkulu esayibonakala kuwe. Bekade unenhliziyo embi sewuyaxolela, bekade ukhuluma noma kanjani sewuyaxolela. Athi manje I turn my ways, ngifuna ukufana naye. Makube nemisebenzi, ukukholwa makubonakale kithi bazalwane. Hallelujah. Sometimes akudingi nasemsebenzini lokho ukuthi ngisindisiwe, akudingi nasesikoleni lokho ukuthi ngisindisiwe, akudingi nasestradini lokho ukuthi ngisindisiwe. Imisebenzi izokusho, ukuhamba kwakho kuzokusho, ukukhuluma kwakho kuzokusho. Ngithanda leli lesilungu singafana lithi faith must have actions. Kukhona abantu abangakhulumi kodwa their face will tell you ukuthi uthini. Their work will tell them ukuthi bathini. That's why that action speak better than words. So ukuhamba kwethu ngaphandle kokumemezela, ngaphandle kokutshela abantu, ukuhamba kwethu abantu bathi sihlezi simbona lo sisi, sihlezi simbona lo bhuti. Hayi ngempela sibonile ukuthi uyakholwa ngoba unezinto okungamelanga ikuzwe kithi, kodwa lezo zinto kumele siveze. I meet a lot of people better ngisindisiwe kodwa izenzo ephikisana nokusindiswa. Kuhle ukuvela ngezenzo, kuhle ukuvela ngama-actions amahle. Insizwa bazalwane, izwi lithi uJesu uNkulunkulu walithanda izwi kangaka wanikela ngendodana yakhe. Isekhulumile, he came with the action. Wenza noJesu, uJesu wenza emhlabeni wafika wahlala ngenxa yezono zethu. Abantu ayibona ama-boyfriend bazalwane, abafana ungasuka la uyele uhlangana nabayithirathi yathanda, but they never give you actions. Ngoba umuntu okuthandayo funeka bathi uzokushada, ngoba ama-actions awethu okusho ukuthi ayikho lento akhuluma ngayo. Ithi wanikela umuntu mayethanda intombi uthi ngifuna ukukulobola, ufuna ukuthi athi ngizokwenza i-action ezobonwa abantu, ngizokwenza i-action ezojabulisa nabazali bakho, ngizokwenza i-action ezobonwa yizwe ukuthi I love you, I don't like you in the corner. Kholwa makube nani, makube nezenzo. Abafana phela bayakwazi ukukhuluma into engekho, into ekhona. Uma sewukhulelwe adle phansi.
uyambekela uthe manje sengikhulele athi nengane le awungathi wena unama WhatsApp wakho lapha angathi uphinde ume noba leyo ngane akusiyo le yami akephansi. Ukukholwa kumele kube nesenzo. uJesu ngaso sonke isikhathi ukukholwa kwakhe noma ifaith yakhe befika bonise kubantu ukuthi le faith enayo ikwazi ukuvusa abafile, le faith enayo ikwazi ukwenza izinto, le faith enayo asisumasi wama-church goer kodwa masibeyini bazalwane besiba abakholwayo. Niyangizwa bazalwane? Uba i-church goer angeke kukuse ekuphileni. Uba i-church goer angeke kukuvulele izulu. Uba i-church goer umisa ngisho izibusiso zikaNkulunkulu ngenxa yokuba i-church goer ngoba ukhona kodwa uyifakanga ingubo yomshado la khona bebekiwe khona kuthiwa sigqoke i-star white, wena usagqoke u-brown, wena usagqoke u-red, wena usagqoke kufuneka nawe ugqoke ingubo yomshado. Yezwa bazalwane, uJesu kwenza umfanekiso uthi wayebhiziwe kwamenywa bonke abantu, kwamenywa abantu kwashiwo ukuthi babethwa ibazalwane lento yokugqoka biza ukuthi kuthiwa imagogqoka okufanayo kuthiwa yithini. Kuthiwa kukhona okunye oyekhona phakathi kwabo kodwa wayengayigqokanga ingubo yomshado. Kwashadwa kuthe kusashadwa lona kade memile abantu bonke wathi manje nginenkinga, kukhona umuntu la ongazange wayigqoka ingubo yomshado. Nginenkinga naloyo muntu ngoba intimbe bengezelwe ngayo ukuthi ngizogqoka i-star black, ngizogqoka i-star white, kodwa kunomuntu ongazange wayigqoka ingubo yomshado. Awungabi njalo, uhambe nebandla kodwa indlela yakho yesogwini, ungahambi nebandla kodwa ibandla ungekho phakathi kwalo, inhliziyo yakho ingaphandle kukaNkulunkulu. Ukukholwa makube nezenzo. Ngiyalele ngishamaphofu hlephelelane nalabo ongahlephelelana nabo ngenxa yokukholwa. Ngoba ukukholwa kumele kube nezenzo. Ukukholwa kufuneka ukuthi abantu basho bathanda mntanami siyayibona lento ekuwe iyaphila. Uma ngabe ulilalelile leli yilo alimnandi bazalwane, kodwa bonke abalamukelayo bamukela namandla kaNkulunkulu ngoba asihambi ngamandla omprofeti, asihambi ngamandla omfundisi, kodwa sonke sifuna ukuyezwa namandla. Mabethi papa nawe uyizwe lento ukuthi seyikhona. Kubuhlungu ukuthi abantu ubabona ukuthi kukhona into ekhona, kukhona amandla khona, kodwa wena ungafika amandla ngoba ugqokanga ingubo yomshado. Uhlezi ngaphandle kodwa ungaphakathi. Kubuhlungu lento yokuhlala ngaphandle bazalwane. Kubuhlungu lento yokuthi ulokhu usekhaya kodwa ukho ekhaya. Thina besizulu uthi ingane ongesiya kuloyo muzi loyo ibizwa ngevezandlebe ngoba leyo ngane ngesiya yasemshadweni kusuke kuyingane yenye indoda ngesiyele ngane. Ulokhu unezinto engeke zenzeke kuwe, ukhona endlini kaNkulunkulu ngoba umntwana wangaphandle.
ukuzokhulekelwa, akusikho ukusindiswa lo. Ngelizwe bazalwane, uma wenzela ukuzokhuleka kuthiwa hayi abafuna umoya ongcwele, abafuna imoto, akusikho ukusindiswa lo. Ukusindiswa ukuba ngaphambili uzothi Nkosi Jesu, namhlanje ngiyavuka, ngiyakholwa izwi, ngiyakholwa ukuthi wafa wavuka ngosuku lwesithathu. Namhlanje ngiyakwamukela uNkosi ngumsindisi kimi.